Just labantwana on the spot, inja leni engathinteki. Hey, don't be shy. Usabani boy? Unalandela amaphupho akho nje kuphela. Yes. Injalo indaba. Asiyeke. Hey, don't be shy to follow your dreams. Noma abantu bengathini, wena follow your dreams. Vele abantu bazohlale beringa, kodwa wena ongakwenza ukuba siba sure. Amaphupho akho boy kuzomele walandelile, ngoba egcineni kumele afezeke. Ntwana, baningi abangenamaphupho, kodwa wena unenhlanhla ukuthi unamaphupho. Indoda esebenzela amaphupho iyabusiseka. So now I hope ngale advice uzokhuliseka. Empilweni we got nothing to lose. Amathuba esatholayo kumele siwasebenzise, ngoba akuyi ngokuthi awukelezile, kodwa kuya ngokuthi uzimisele yini emaphupheni akho. Feda akekho ozokhethela wena, kumele ukwazi ukuzikhethela, sure. Hey, don't be shy to follow your dreams. Noma abantu bengathini, wena follow your dreams. Vele abantu bazohlale beringa, kodwa wena ongakwenza ukuba siba sure. Unganaki ukuthi abantu bazothini, angithi uyazi iphupho lakho yini. Abantu bazohlale beringa, kodwa wena qhubeka nokuphila, uphilele iphupho lakho. Impumelelo ihlezi ikhona, ukuthi kumele usebenze ukuze uzoyibona. Ngami baringile, bathi ngeke ngikwazi ukuloba ingoma, kodwa bayathuka manje mina oshaya ama-flows. He he he, sure. Just labantwana. Hey, don't be shy to follow your dreams. Noma abantu bengathini, wena follow your dreams. Vele abantu bazohlale beringa, kodwa wena ongakwenza ukuba siba sure. Hey, don't be shy to follow your dreams. Noma abantu bengathini, wena follow your dreams. Vele abantu bazohlale beringa, kodwa wena ongakwenza ukuba siba sure.